Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubekwa ukuthi usekhalelwe ngamasongo kaSigonyele umlisa usesithombeni ongadalulanga igama nesibongo osolwa ngokunukubeza ingane eneminyaka engu14 endaweni yaseMandeni ngase eDokodweni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi landibula khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Ukhalelwe ngamasongo kaSigonyele ubaba unukubeza ingane eneminyaka engu14 ibheke esikoleni endaweni yaseMandeni ngaseDokodweni enyakatho neKwaZulu Natal. Intombazanyane eneminyaka elishumi kube ukuthi lo baba uyibizele endlini wayinukubeza maqede wayinika imali wabese iyalela ukuba mayingalikhulumi loludaba kubantu. Ingane ke ayimlalelanga neze ngoba ivele yafike yabe isilibika udaba esikoleni. Amalungu omphakathi kuba ukuthi athe ukuxoxa naye ubaba kancane anduba akhalelwe ngamasongo kaSigonyele. Lezi ke bafethu indaba ishiya abantu abaningi becasukile khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Unavigator Cwenza uthe hawu waze wangiphoxa baba Masinga wasefaka ama-emoji akhalayo. uDelani Mgenge uthe ngavele nganyanya wonke amadoda agqoka ielisi. Imbi kakhulu lento eyenziwe ubaba. Ungameswa Silindile uthe ngathi engadilekelwa ijele usathane ubunja lobu abenzile. Usambu Mhwanqa uthe simbi kakhulu isenzo salendo. Bafethu ke maningi kakhulu ama-comment adluliswe ngabantu khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli kaYouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.